Hey yo guys, hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathumtimantu mabuyu bambolunyu hlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you go with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a baby licking mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my boy. Yes, my son. Shenderebobo Shipopo. Welcome Dlamini Shipopo. Let's go. Shipopo Shi. Shipopo Shi. Shipopo Shi. Shipopo Shi. Asambe. Shipopo Shi. Shipopo Shi. Ay po. Shipopo Shi. Ay ya. Shipopo Shi. Asambe. Shipopo Shi. Shipopo Shi. Ay po. Shipopo Shi. Shipopo. Shipopo. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathumtimantu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Hayi mfethu ngithe asibeze iminyama ngenkani. Sikhona mhlawumbe singaphuma kuma penalty. Okungenzeka. Singaphuma kuma penalty. Sibophe sithi bopha ndoda bopha. Hayi baba Fesi, niyabona nisifaniselene? Siyofani njani? Shap shuthe bafethu ningadini njoba nibona nje ngikhama namakhamera kanje. Mina igama lami nguKing, shuthe ngifunda eNgwenya art school. So basikhiphile today ukuthi senze ama survey ukuthi sibuze abantu ukuthi are they dating and kuma relationships wabo khamba kanjani, because nowadays youth ayazi ukuthi umjolo yini. So mhlambe thina esikumjolo singabatshela kangcono. Ubani igama brother? Igama Rorisang. Rorisang, kukuphi ikasi lakho mfethu? Midrand Cares World. Big up to Midrand Cares World. I've never been there. Kazi ninani lapha Midrand? Ngihlale ngibona nje kuvela nina Midrand. Jayami. So wena out yami ngoba ngihlale ngizwa kuthiwa Midrand kuhlala ama-artist, kuhlala ama-creator, kuhlala in. Wena wenza in out yami? Mina ngipusha fashion vele. Uyazi umculo vela usali. Sure. And then I'm also into videography. So I specialize in like video for advertising, you know, such things. Showcase. Yeah, that's what I'm into. Target. That's what gives us the bread. The bread is given. Wena sister ubani igama? Anel. Okay, Anel kuphi emakhaya khakhala udabuka khona Anel? Sukethekwini. Kuphi neThekwini? Sukephantown. Big up to Edubane ePinetown bafethu, ikasi lika Peltus. Peltus. Yeah, uPeltus uphuma ePinetown ubuwazi? Yeah, wedla mina usondele lana awumtshele phela uPeltus ukuthi besicela lento besikhuluma ngayizolo ukuthi sifuna ukuthi siye kwi date naye so 3 imuwe uye. Ube 3 sami date. Yeah, amtshela nje Peltus. Phethu sister siyacela mfethu. Mina indodana ubaba bese kubo wena. Idate. Hayi into eziningi. Okuzokwenzeka emva kwalokho sekiwe. Uyizwelaka leyo. Ngiyovela ngaleyo la ngiyothenga iskip esisha. Sister, ungikhumbuzi no ukuthi usikhumbuza usisipheltus. Yabo. So wena my sister lapha ePinetown ngibuzela nje kuwe umusuke ePinetown njengoba ususegoli usohlangana nomjita akekho mhlawumbe umuntu owamshiya ePinetown utsana naye. Akekho ne? Oh, so ninesikhathi singana nithandana? 2 years.
Oh, na 2 years. Na 2 ngithandani? 2 years. Oh yeah, msondela ngala mfethu, sondela ngala, yeah, simeleni ngala showcase. So wena sister ungathini oyithandayo ngo My Brother mfethu? Ngithanda i-height yakhe nokuthi uyanginakekela like nje une-care. Unekhe. Yini kuthiwani ngabantu abade? Kuthiwa bano umsila. No. Bayahila. Hila. Hila. Uyakwazi ukungiqukula. Oh. Oh. Na utshuzeke bakithi ungene la. Yeah. Nja yami uyakwazi umqukula. Oh yes. Obvious. Wena ungathini oncanywayo ngaye? Unganye ukuthi uyakotela la kuwe. Mina into engithandayo kokuqala ayazibonele ezushilo, Peltusi. Showcase. Then second foremost, intelligence. Intelligence. She knows how to handle our money. Sure. Kahle mangibona ngimuhle kanje like means wawuya ngithola. Ha. Yeah, kunjalo. Yeah. So I love the respect, yabo. Abaningi babo bashoti respect. So I la phelele. So when I say I'm in a scale of 100, ungathi umthemba kangakanani my sister? Mina 99. Showcase. Wena in a scale of 100, ungathi wena usithemba kangakanani? 100. 100. Yeah. Alright. Ukhona yena omunye umuntu wena othandana naye ngaphandle? Akekho engithandana naye. Akekho. Akekho. Uthandana nalo my sister kuphela? Peltusi wami. Showcase. Sikubiza ko-Peltusi. I'm talking about Peltus. Peltus. I'm talking about Peltus. Oh no. Yeah, I need to go. Okay, so when in a scale of 100, ungathi umthemba kangakanani my brother? 8. 8. Indaba uyakuthemba at least. 8. 80. Oh. 80. 80%. Yeah. Sister, when usithemba kangakanani? 100%. Ukhona nomunye umuntu onokuhleka, phela umuhla nje, ukhona nomunye umuntu othandana naye mhlawumbe phela my brother. Bakhona abangishelayo kodwa I'm not interested. Ne? Showcase. Hey, awusaqomi. Sesiwami, ikhona into ofisa ukuyixolisela mhlawumbe ku my brother mhlawumbe ekuyenzeka kule relationship but wayilungisa wena engazi yena kwaba right kwaqhubeka impilo but you just wanna say baby sorry man. Ikhona into ofisa ukuyixolisela nje. Not really. Not I just went on a date with someone, but it was nothing serious. Just a date. So yaxolasa. So it's just a date. We did not even kiss. Sure. Good night. Good Ngahla one. nje ngahla. Yeah. Awu plus nami ngangazi. Oh, ngahla shame. But yeah, I'm sorry about that. Yeah. At least uyaxolisa. Yeah. Wena ke mfowethu, ikhona into ofisa ukuyixolisela. Yeah. Yeah. When was it? Last week, Thursday, when I said I had to go ngiyobona umuntu for a shoot nan. It was a female. Nyazi ukuthi awuzwani namantombazane phangami, but then we needed the money, yabo. Then why you apologize? Everything I did what I usually do, tombe and out, yabo. Oh. So what's wrong? What's wrong? Why are you apologizing? No, I was just apologizing Because it was a girl. Yeah, and I know you one. usually work with girls, but then Okay. like why lie about that? Yeah. Angaphunyuke. Okay. Didn't mean to. I'm sorry that. I'm happy. You know what I like about this relationship? Yeah. You guys care for each other. And you apologize. Mhake awuthi mhaka lo muntu. Yeah. Hey. Kanti. Awumphinde ngehake, mphinde. Not one. Ngibukule ntwana, ngibukule vele umra. Ntwana ntetele. Awuthi ami yakhinya lento yenzayo. Daddy. Yakhinya lento yenza. Krupak. Family. Yeah, uyabonga Nkosi. Njayami. Yeah, mfethu. I'm happy for you mfethu. Yabo. But mfethu ngicela ukubuza mfethu. Mama so find out mfethu ukuthi umuntu wakhe uyajola. Ungenza njani? Ungamxolela? Angeke ngishashaya. Leyo angazi ngicabange yabo because firstly ngizithemba mina. Yazi. Secondly, foremost, yabo, I trust her. Okay. And I believe by her actions ukuthi she's shown me ukuthi
ayikho into angayenza yabo Sure. izosilahlisa. Sister, if you can find out ukuthi my brother yajola wena ungenza njani? Firstly, I'll be disappointed. Yeah, kufanele. Ngaphoxeka kakhulu because ngiyamthemba. As much as kukhona space so ngamthembi, but singahlukana. I know. Yeah. Ngiyabonga siswami, I'm happy ukuthi ayikho into eyenza ukuthi ningathembani, so ayikho into ezonenza ukuthi nihlukane. And ngifisela inhlanhla my brother, ngifisela konke oku right. Please, fethu respect each other, save imali sister njengoba my brother ephanda. My brother ambushuta le ithombe zalabantwana abancunu and then ubuyisa imali endlini. Wayengunu. Hayi ama cherry ithombe zabo bathanda cherry. Yeah, but ke sister, kunento esenzayo like kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena sister unika my brother phone yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. No. Uthi kwenze njani? Kunento esenzayo like kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena sister unika umuntu wakhe phone yakho for 60 seconds ukuthi check ku WhatsApp, check ku Facebook na ku Instagram ukuthi nawasebenzisa lawo ma social media lawo amanye nama social networks. Same applies to him. But like Senza sithu so balate ngiyaqhela. no, like why you worry, Sha? Don't worry. We don't touch each other's phones. We Yeah. have a rule. Like No, it's a don't good touch rule. each other. It's a good rule, and I respect that rule. I rule yenu about what? Privacy. I-privacy. Okay, we won't go through i-privacy yabanye abantu. We're gonna go to i-privacy ehlanganisa nina nezothando. Angithi you wanna know ukuthi lo muntu uthandana nawe kuphela, ufletha nawe kuphela, akaflethi nabanye. I don't want to know it like this. Angifuna ukwazi kanje. So you Yini ufihlani sister? Mina angifihli lutho. Manje wena uma ungafihli lutho why worry? I ukuthi ngiworry. Or yini Ukuthi I respect his phone, he respects my phone. Respectani. Asam. Sister, no, ngicela ukubuza. No, ngicela Like I don't understand why like we must do this in front of kanti wena sister uyajola yini? Yazi bengitshela ukuthi nanga umuntu ongathi uyajola ngoba uyena besaphi. Hayi wena ujoli wena. But wena awuthembi. Awubona my sister ukuthi njengoba eba grumpy nje esekurespecta kangaka ukuthi ngathi khona ayifihlayo. Hayi ehleza sindlini. Awukazi uyithinta ifoni yakhe. Awukazi ubone ukuthi khona nefonini. No, yazi i-reason ukuthi singaze sibamba amafoni Yeah. is because now avoid overthink yabo. No. Asinga overthink awuthembi. Let's be real. I feel like when you initially plant that seed allow ukuthi overthink ugcina ufuna ukubheka nasefoni. Uthi like uthando ne-trust Manje it's like yabo. asithembani. No anithembani. No anithembani. Mina sister angithi kodwa nakho nje. Okay sister, uyathembeka njengoba wenza kanje. Yeah. Yazi ngikutrustile ntwana. Bengithi uphume eKasi lapha eLithusi. Phuma khona. Hayi wena uphume ePine Town wena. Hlangana vikasela phela. Awuphumi. No, awuphumi ePine Town. Uyasupporta. Funny, like she doesn't know anyone decide it chose. Yes, let's okay, as check-in ngama. Angilande kids and I don't know anyone here. It's perfect. I like shoot when phone yakhe clean shala wena sister. How? Ilethe. Eyami. Yeah. I'm not spelling it. Why am I calling here? Bongafuni. Ngicala ngeyakho. Mara bukala mos. No. Ngicala So ngeyakho. sister, it's sibone ukuthi soqala ngekaba soqala ngeyakho kade unqaba. Letha awuthiyami. Letha. Okay. How? Yini manje? How? Sister, imali lapho uza ngalapha ethu. Hle sister woza ngala. Hlehlisa kabuhlungu ngani? Angihlehlisa abhlungu sister angithi uwelo kade lokhu umosha isikhathi kanti ngabe kade nambile lana. Soqa ngefoni yakho futhi. Yile. Awuzivulele sister bwaka. Khona nizosheshe nihambe niyaphuthuma nina. Woza bafu. Sondela mfethu ungangisali. Okay. I'm clean. Ithombeni. Emma. Now WhatsApp. Okay. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba yizo lezi ezobe ithatha umuntu wakho. La kugcwele mina nalama heart vela ngena game wonke. Angithi ngiyasho ngithi mase ngithi type. Oh, type in again. Emma. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We're on WhatsApp right now and we're about to tap the trenders. Bayeke la mahatha. Angithi uyabo ukuthi agcwele ku. Type uthi I love you. Sister awutshela wena njengoba unezinye liqhephuke njengele nkosi. Njengele nkosi. No. Njoli. Mani ama chat no. Yeah. Akuna names. Akunalutho. Akunalutho kanjani mfethu? Akunalutho kanjani mfethu? Uthi I love you. Yeah, but now lama chats but now abangani bakhe laba ngiyamazi lo. Ulisedi lo.
Yeah, but uyabona ukuthi kuna something delete lapha. Type uthi I miss you ufake ne heart red. Yeah, bosangitshela ukuthi wena uyabatshela ukuthi awubafuni. So angicocela ngale date le ubuye kuyo. Benikuphi? Bese walk, we going to Starbucks. No, ngikhuluma ngale date obuxolisela yona. Nani kuphi? Oh. Like for real. Real. Akho lutho. Okay, ngicela ungidelisele lapho ngisaphela uthi sex. Akake sesenzeni mara my brother or we enjoy around Nalens. No, I've never been to Sentin with him before. So you enjoyed it. Yeah, I enjoyed. Next. Delete lapha. Type uthi money. Wakuthengela nani? Wangiphi imali? Sabuye sayidla ngayo. Wa But order. I didn't know like. Na order wa order la. Vele sister kuphela vele sikhizele. Mfethu ngicela ungidelisele lapho type uthi come outside. Wayidla nayo. Yeah, my ribs, like it was so nice. It was a nice meal. That's a Just classic. that I'm not gonna specify. Yeah, true. No. But I understand I mean a lot dates. Yo, lo come outside wala wa 2013. Sitting izinto la 2013. Sasingakahlangani like we met 2 years ago. Delete lapha. Faka emoji ebrinjal, faka emoji epenches, faka nalamanzi lawa athi qwasha. So yaphela ngasikhathini leyo dating. Usholene. Which was a dating. Yaphela ngabo 6. Next. Uyawudlala Facebook? Yeah, I do. Okay. Awesome. Awuthi musukutatazela kule phone. But bayangishona Facebook angibaphendule. Ngeke siwafunde ama-unread. Ngiyangena ngiwafunde angiwaphendula. Mfethu ngicela utype la uthi I love you fake ne heart red. Sibone ukuthi maphi la ungaphendula. Wavule nawe. But there's nothing. There's nothing. Bonke bathi I love yena. Bonke bazifunela phela thusi wami la. Indaba mfethu usubiza lengane ngophela thusi. Sithe uphuma ekasi lika phela thusi. Yini inkinga yakho mfethu? Mina ngokubona kwami phela thusi like ubone ngayo kuba uphela thusi yabo. Sidlo kanjani? Nina simoshela nina. Hayi nina wena nentombi yakho hayi inhlangene ngathi. Anifuni siphume nophela. Yeah, yabo hakuna next. Akho lutho lethi sakuze kweya. Uyayisebenzisa Instagram? Yeah. Asiye kuyo ngicela usiye ku DM. Angichethe ku Instagram bafika ama collabs, photo shoot, those things like. Wena sister yawenza nala ma photo shoots lawa. Not those ones. Okay. Posting. Okay. Hayi mnike ifoni yakhe first. So sister, how do you feel ukubona ukuthi njalo my brother, how do you feel ukubona ukuthi lo my sister uye waphuma waye dating guy one and nakhona kulo date akwazi umise esentini but yena uye waye esentini nakhona wabuya nemali but akenziwanga lutho. Hayi mina yabo engisachamekile ukuthi nje uziphethe kahle efonini so I'll overlook it kahle yabo I'll let it go. Yazi ngibuzanga ngefoni mfethu mina ngibuza ukuthi uzizwa kanjani wena nje uma isithe sebuye esentini kade edlane nama ribs yazi ama ribs imbanjwana nje ezu4 kanje 100 rand imbanjwana nje kuba nje amathanjana Uyena wathi ngidle makuthi ngiya eme 100 rand ewu4 uma isister ngeke awadla u4 mhlambe na wacela imbambezi lako 80 kuyakuba yabona. Yeah, I understand. Ilelo plate selithi ke 300, 350 ngoba bengisho, bengichaza. Iclass esesentini. Iwine yakhona normal wine lelibovu. Lelo lithola ngo15 rand la elokushini iclass lapha esentini. Liba 100 rand. Isiqeshana. So what about it? No, I'm full of tea. Okay, let's check your phone yakhe. It's fine. If you don't get it, forget about it. Ivula. Indaba mfethu. Welcome awusondele. Angimthembi lo mtshida. Umela. All right. Yeah. Asikho ngibona niqomisana ngiyakho wena nendoda yakho phambi kwami. Yini benibukisa yini? Now WhatsApp mntama. Ima.
Qalile. Mama sengitype uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo lezi ezobe idane Vincent showcase. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We're on WhatsApp right now. When you're about to tap the trend is type lapho uthi ngiyakuthanda. Njani? Uyazi umndeni wami mina ngikhuluma nawo baby. Awuthi yami uyamaza ngithi MT. Yeah, ngiyamaza kwa. Uluphela ithusi. Awusishayela ingoma yakhe awube bese shayela ingoma zakhe. Ngahlanganisa mina nebrazo yami ukuthi udophuke kodwa. Sure. Yeah, phela mina ubugotsi bami ngithatha ku MT uyazi nawe. Kuvela mina usisi wakhe, uma wakhe. I don't know who's this. Umanu Usli. Usli. Ay. Njengomunye umuntu amashoot. Ngena kuye. Hawu. Ungadlula umuntu usli bathi I love you to each other when ubuza uthi ubani usli. No. Uyena Usli wethu uyamthanda. Yeah. Yena wena uthini la ngena la kwemedia sibone le ithombe lezabo. Wenza umuntu osebenzisa ikamera wena mfethu. No, these pictures are just pictures like we photoshoot lateral again, so it's fine. I think maybe why to your up. Maybe khulumela like enthusiasm or the way ngisebenza ngakhona. I don't think yabo uba in that direction. Oh, okay. If Qhubeka nje nalama case But the ngisi. conversation here is Qhubeka nje nalama case ngisi. Ukangithi uzosicrossa ngontuntu ezintuntu zizimlana. Sister, delete lapha. Cela ungithaphela uthi sex. Let's make it hot now. Yeah. Ay. Sibone ukuthi le ntuntu eziyazimi. Yeah. Kuvela mina pen. I think singavaya manje. Mina ngiSpanish, Facebook, Instagram. Ngasikaqaqedi. Phuma lapho. Faka i-emoji ebrinjol. Emoji pages. Emoji lamanzi athi qwa. Yabona ngithi usquada lokho. Angithi umuntu uma eqwa, suke nisquada ngithi phuma isquad. Something about Candice. Huh? About Candice. No, Ati, it was nice to be with you over the weekend. no, the shoot. Over the weekend. Why you can't Nama pinches lawa. And then why now? And now I'm normal with I don't want to say this word. Obasi I'm on my camera. Ati we now I'm normal with bimnandi. System sacela ungene ithombeni zabo mhlambe mfethu icontent eli kahle wena sifuna ukubuka ithombe wena Why uza? uzongicasula Mara isn't this private? Hey, relax. Ukusendela ama news. Sister, awumemeza into ekanjalo uyiletha la siyibuka. Wazi. No like Hey kahle sabuka awubambe la. Hawu. Sabuka ithombe angithi ngiyabona. why ungibambisa lento? Mara machita. Hey. Check. Cha wena ungijwayela kabi. Yeah, wena ujwayela kabi my sister wena. Ungijwayela kabi. Sister. No, ungamshayi. Uzomlimaza. Calm down. Uzobona. Hawu. Ubani uCandice wena? Uba uCandice. Ususekheza tsena uzongichisela la eGoli. Mi sister sesibukile. Ngazimiselanga. Sister. Ndaba like Ubani? kwata easy baby now yabona manje. Phela kuthi ngikwata easy, what do you mean? What do you mean? Akhumbula le day ungishaya ngempama lapha endlini. So le nto kwenza ukuthi ufebe. Ngangikushayelana. Yeah, nangu my sister kubuza. Mara baby. Le ndaba leyo ukuthi wena bacabanga ukuthi ngiyekile ya shoot sengiyacolisa manje ukuthi ngida ngisho ukhuluma iqiniso. Sangana nje into echazayo. Umhlangana ayihlangani. So why you cheat? Why? Once off. Mara Wachithi so ukuthi uyashawa. ngasho into ebeginning ngathi akekho engimthandayo except yena. Lo yafele hey attraction 5% mara after. Let me see if it was a once off. Hey my sister. Akuyona once off le. Hayi once off. Okay, asimfonele sizwe ke ukuthi once off in. Okay, let's not do that. Let's not do that. We better not do that ke. Yeah. We better. Why ungijwayela? Why? Sister, bamba. Hey, bamba. Excuse me. How? Sister, why ufuna? You're going. So ufuna ukuhamba. So nizokwenza njani? Sazoqhubeka ujole nalo njengoba umbona ukuthi ayikho into ayikhulumayo. Ungiphiskiya ke. Chaza nalento. I know. Uzolala ngaphandle. Kanjani? You're going to sleep outside. Uzohamba ulala kabangani bakho. Kusasa, Why uzohambe ka Candice? Yeah. Awuthiyami. Khuluma iqiniso why marufeba dog? Why ufebiswa yini? Ufebiswa ifashion. Yeah. Next month right. Wena mfethu.
Wena ngithembile ngithi ngizokuhlanganisa no-MT. Awuyabhayiza mfethu. Sister awusamfuni lo. Like why sebenzisa condom? Yeah, i-condom at least wayisebenzisa. Yeah. Did you use the fucking condom? I did. Uqambelana manga indaba uqala uyicabanga condom. Uqambelana manga. Okay, I didn't. It was unplanned. You didn't. Sister. We are planning to have a baby. We are planning to have a baby. Ulala ngamanye amantombazane. Thatha ukugula ngaphandle kufaka endlini. I know, like. Do you think my parents are gonna be proud of you? Angatsheli ini usazoqhubeka nalo wena sister njengoba umbona ukuthi akekho proud of you yena. No, uzodlala ngami egoli. I'm not gonna do that. But we're moving. We're moving. Hayi, move on. Moving. Move on. See, move on. Okay, I didn't told you yet, but we're moving. I'm moving so that we can get away from all the distractions. Like. Hayibo. Wena ukanti movie lena wena. My brother. Manibabana niyamuva. Uyakhohlisa sister ufuna ukuzwisa into ezimbi. Baby. Futhi mase kubamba ingane wena. Hawu, hamba wena sister. Uzoba right, uzoba nayo imali yokugibela. Ngekuyishise ngekushisa umjondolo wakhe. Okay, uthi ngekayishisa izozo yezwe. Wena. Uthi ngekayishisa umjondolo. Ubheka imoto. Ingane ayisakufuni. King Ginger Cream de la Cream, welcome. Ayikho lento. Hawu. Yilo mfana wazosijwayela kabi. Ngane kude kangaka. Udlala le ngane le. Kodwa nendlela ayihage ngayo. Hawu, elokho ipaqaza izinga la. Ikhonto engangiphathanga kahle. Esebiza le ngane ngosisiphele. Siyasirabhela. Hawu, uyarabha manje. Uthi phela uzoyicabanga lento yini. Ya yena uzoyicabanga mfethu ngoba kahle nanendawo esifisa ukuthi asihlanganele kuyo yabo. Yeah, and thina sihitha abantu ekufanele ngabe siyabloma naye mfethu. Yabo, siyodla. Mayengasathi nje asiyodla. Siyodla yayi. Bawukhokha bama ngathi azazi. Mhlambe. Hayi, welcome. Uhamba nami mntwana yami. Mina ungithembe. No, ngicabanga ukuthi hayi le izokwenzeka le mfethu. Kumele yenzeke. Yeah, and ngalelo langa emotweni sesiyofika siyobe sidlala igoti. Igoti yamagoti sithi I'm talking about belties. Belties. I'm talking about belties. Lo mntwana akafuna into eningi. Phuma esentini. Phathe okuningi. Sheli esentini. Empty. Beltus. Empty. Oh, Beltus. Empty. Oh, Beltus. I'm talking about empty. Phele. Siyeza baby. Hayibo kusho baby girl. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.